sisanda mbukeli wake wahlangana yini nomuntu okhuluma yedwa ocosha amaphepha ohamba nqunu noma nje owenza izinto ekhomsayo ukuthi akaphilile noma uphazamisekile emqondweni baningi ke mina engibabona benza lokhu engikubalule ngenhla futhi kugcina ke kwephula umoya wami ngivele nguze nje ushona phansi mabe ngibona umuntu ekulesi simo ukuzwa kabanzike ngembangela ukuphazamiseka komqondo womuntu sinesazi sezokusebenza komqondo womuntu u-Mukelisiwe Mlangeni muke sikubingelele ohlelweni lwethu lesidlo sasekuseni la ekhaya jikelele breakfast show. Ngiyabonga ngiyanibingelela lapho e-studio nababukeli emakhaya. Muke awusiqale nje ekuqaleni ukuthi yini izinto eziyimbangela zokuthi umuntu agcine sephazamiseke emqondweni? Engasho ukuthi ukuphazamiseka komqondo phecelezi mental illness kubangwa kuqala kahle khona ufuzo ukuthi mhlambe emndenini uma ngabe kukhona emndenini mhlambe omkhulu noma okhokho babe nabo nakugula lokhu ngokwengqondo noma ukuphazamiseka ngokwengqondo then ekhaya maningi amathuba ukuthi kuqhubeke kube khona nokhula aphazamiseke engqondweni. Okunye futhi kuba isihluku phecelezi ngathi trauma uma ngabe ube exposed uzithole usuba kwingcindezi usubhekana nengcindezi nakho kuyaba nomthelelo ukuthi ugcine usuphazamiseka ngokomqondo. Okunye futhi mhlambe ukuhlukumezeka usakhula o childhood abuse kuhambe kuye kuma stressors stress ama stressors ke ahluke kaningi uma ukuthi mhlambe uyahlala kwi stress for isikhathi eside ugcina lokho sekuphazamisa umqondo wakho noma ezinye i-stress kungaba eyibangwa ukushonelwa ukuhanjelwa umuntu noma i-loss nje phecelezi ukulahlekelwa ngabe ukulahlekelwa umuntu noma ukulahlekelwa imali noma ukulahlekelwa izindlu ziningi izinto ezisilahlekelayo empilweni zethu. And uma singakwazi ukubhekana nazo lezo zinto sigcina sesiphazamisekile ngokomqondo. So kuningi kakhulu. Okunye ke futhi ke ama substances idakamizwa nazo ziyaba umthelela wokuthi umuntu egcine sephazamisekile ngokwengqondo ngoba khumbula angithi asifani abanye bethu because of ufuzo uma ke manje sesizosebenzisa especially ugwayi lo ohlaza uyasenza lokhu ukuthi sigcine sesinjani sesiphazamiseke engqondweni sekuphithana la emqondweni. So basically izona lezo zinto lezo ezibanga ukuphazamiseka ngokomqondo. Muke nina ke njengabantu abazi kangcono ngokomqondo womuntu ungathi nje umuntu ke osephazamisekile emqondweni ubonakala ngani? Kwilo according to khona enye incwadi nje mofunda nje university esiyale sifunde kuthiwa ilo i-DSM le enazo zonke izigulo lezi zokomqondo. So yona ke yale ithi sibuka izinto ezintathu kakhulu as much as ukuningi kuyimpawu oyibonayo kumuntu but izinto ezintathu ezinaka kakhulu. Lezo zinto ezintathu ukuthi lo muntu wenza kanjani like i-functioning yakhe uma kuziwa social functioning kube i-academic functioning ukuthi kwezemfundo mhlambe usakwazi ukubamba usayenza kahle yini as ebenza phambilini. Then okwesithathu kuba i-occupational functioning. So uma ngabe kunokudistebheka lapho noma ukungahleleki kulezo minqa leyo yomthathu then ilapho kusuyaqala uyabuza ukuthi hayi ngathi kukhona ke okungahambi kahle ke kulomuntu ebese ke singena ke sesigxila ke kuwo ke izimpawu ke ngqongqonqo labo bantu ke laba basuke sebephazamiseka mhlambe ngokwesikole ngokomsebenzi o ngokuxhumana nabantu basuke mhlambe ukuthi umuntu mbona ukuthi nje hawu lo muntu ubephaphile but manje nje usedown hawu lo muntu lo usene confusion nje akasacabangi ngokugcwele nanokuthi ke i-insight yakhe lokuthi ukuzibona yena uyazibona yini ukuthi kwesinye isikhathi uphazamisekile ne-judgment yakhe iy'nqumo lapho akaseyithatha kusayizo yini iy'nqumo ey'phusile ney'nqumo obona ukuthi hayi umuntu ophile ngokuphelele ongathatha lezo y'nqumo noma hayi
sekuyadecline sekuyehla nangendlela yokucabanga kahle kwakhe. Ilapho kuqale kubone ukuthi hayi lo muntu usephazamisekile. Bese kuze kuhambe kuze kuzofika le ngoba kade ushilo phambili ukuthi bakhona esibabona behamba nqunu, bakhona esibabona bekhuluma bodwa. Lapho kusungena ke kuma positive lokho esikubiza ngeimpawu ama positive symptoms. Lapho sekukhona hallucination, ama-delusions, mhlawumbe umuntu ezwe amazwi noma abone izinto abanye abantu bengaziboni esithi ama-hallucinations, noma umuntu nama-delusions lapho kusuke kuyinkolelo eziqinile kodwa ezingabambeki, ezi-unrealistic. So yizona-ke lezo-ke impawu esiyale sibone ngazo ukuthi hayi lo muntu usephazamisekile. Okay, sibonge kakhulu-ke kuye uMlangeni Mlangeni besixoxisana naye mayelana nesimo sabantu nesimo sokuphazamiseka ngokwengqondo ukuthi umuntu ubonakala kanjani nanokuthi yini esingayenza ukusiza.